Ngiyake ngibezwe abantu bekhonzile, ubezwe basho bonke ukuthi inkosi ngiyayiphilela, angikakuboni okubi okungangehlukanisa nenkosi. Ngiyazibuka lokho, ngibuka umuntu, ngibuka inkosi, ngibuka umuntu eyiphilela inkosi, ngimbheka umuntu eyiphilela inkosi, izimo zimshaya kodwa ethi inkosi ngiyayiphilela, angakuboni okungangehlukanisa nenkosi. Ngimbuka umuntu ameva emhlaba kodwa athi inkosi yona ngiyayiphilela, angakuboni okungangehlukanisa nenkosi. Ngibona umuntu ehlupheka empilweni kodwa athi noma kunjalo inkosi yona ngiyayiphilela, angikakuboni okungangihlukanisa. Ngibeka umuntu eswele empilweni kodwa athi inkosi yona ngiyayiphilela. Umuntu angazi nokuthi uzolala edleni kodwa athi inkosi yona ngiyayiphilela. Ngibeka umuntu ehletshwa emphakathini kodwa athi inkosi yona ngiyayiphilela, angikakuboni okungangihlukanisa. Umuntu engawuthola umsebenzi lokho ewucele njalo kodwa athi inkosi yona ngiyayiphilela, angikakuboni. Bathi bekuhleba ya uthi kodwa inkosi yona ngiyayiphilela, bathi bekuthuka kodwa uthi inkosi yona ngiyayiphilela. Hawu bafethu, kwathi angisho njalo ukuthi noma izimo zingehla kanjani kodwa inkosi yona ngiyayiphilela, angikakuboni okungangihlukanisa nenkosi. Izinto zingenzeka empilweni yakho, abanye zibahambela kahle kodwa uthi anginandaba, kodwa engikwaziyo ukuthi inkosi yona ngiyayiphilela, angikakuboni okungangehlukanisa. Zithi intanga zakho ziphumelela kodwa uthi mina noma ngingaphumeleli kulungile, kodwa engikwaziyo ukuthi inkosi yona ngiyayiphilela, angikakuboni okungangehlukanisa nenkosi. Uthi ubheka ifridge empty, uthi kodwa inkosi yona ngiyayiphilela. Abantwana wazi uzobaphani kodwa uthi inkosi yona ngiyayiphilela, angikakuboni okungangehlukanisa. Angazi namhlanje ubhekane nani kodwa mengizosho ukuthi nawe ungasho uthi inkosi yona ngiyayiphilela, inkosi ngiyayiphilela, inkosi ngiyayiphilela. Angazi namhlanje empilweni yakho kusinda kuphi kodwa inkosi ngiyayiphilela. Athi umhlabeleli, angikwanaki amanxeba ami ngoba ngiyazi ukuthi inkosi izowapholisa, ngoba noba amanxeba ebuhlungu inkosi yona siyayiphilela, inkosi siyayiphilela. Angazi kunjani empilweni yakho mbukeli, kodwa mawungasho namhlanje ukuthi ningithakatha nje, nithakatha umuntu ophilela inkosi, ningihleka nje, nihleka umuntu ophilela inkosi. Angazi ulimale kuphi kodwa mawungasho ukuthi noma ngilimele kodwa inkosi yona ngiyayiphilela, inkosi ngiyayiphila. Angazi kunjani kodwa ngizothi namhlanje mawungasho nawe ukuthi inkosi uyayiphilela, indlela ayikakapheli, inkosi uyayiphilela, akakapheli ngawe, inkosi usayiphilela. Ningasheshi iqeda indaba yami, ayikakapheli yami indaba ngoba inkosi ngisayiphilela. I might not have something kodwa inkosi yona ngisayiphilela.